Vamos
She's caught in a Google Pablo. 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 Oh yeah. Awusandi umuthi ukuthi team ingaqoshi ke uqhubeka ukubona manje ungadlali uyasebenzisa usasegona manje leshani lona babaseleni ushanda mntana ngoba plan ukurelease igama lakhe ngeke lashani Hambo ndaba. Hamba mntwana. Ushadi. Awushadi uyaqala. Uyaqala. Ngathi sibanibana kamba hey uzikhuluma ngoshadi. Ari mayelezi yo bashela igama lakho namba. Box.
Yabona mzake phezulu ishanga wani. Hawu ndoda. Ishaye ready njengawo. Hey ngabaki. Ungene ngabaki. Ngabaki ngabaki. Hawu. Awushaya ndoda. Ngabaki. Wakatira ngabaki. Mna kwethu ngizolo. Nina bolo swiki. Hayi besiphika push. I say high. On to the man. That is history just like that of Chaman, skoro Hayi bona. Nayiba mshayeli. Mina takuya ngokuthi ubani isikorokoro lesinye sithole. Awuri. Yazithola. Nota noma iphelile nota awusaendona awusathi Thenga two maselikhulu zihamba zona thenga two zihamba zona Mazithu malini? 10 Ukhuluma mazithu malini? Kasileye. yes ayibathi ayatsamaya phela Ekufeta usaka sikarapana hii karapana
Guerrero ya. Useve umphakathi waseTheatre simshayele izandla madoda. Siyabonga Mbidla. Sokhohla ufile. Yesibini sikhona into senzele yona lapho. Musabela kama shares la. Usabokuza. Usema ama shares nakusabokuza. 50%. Driver huyo. Ukubona kuhlona. Bana watana wanopele dawe. Basenzobalanga mnakazi. Unalevuleka kanje njengamakhawu izala kumnandi njengekofi yabo ukucocela abantu ke yena mntana ukuthi angibazwa akuphi lo angizohamba nayo yolala lapha ekhaya ufune nje ukufike nesidumbu lapha eshilo simakanga nasebhokisini hayi doli uyadlala wena alaba bona abantu bafokisa kwasabangondwana ngicela nojusta la ngikela khona nesidumbu etaxini ibisifundo nebhokisini ngena nasetaxini abantu bahlala usabani umuntu ofika Kipa lo akashayeza lokho kipa tragela khumula abakhonza amakasta amadamba lale hayi kuzu asibona khona lelo mshoyi lelo khocha ngeke serious amavela lo Lethi bakuphela loyo. Ngibona sekulenda namanye abantu. Mnik. Ah, me la
No future, né? Coro, mano. Anglo munye mage lapho. Ishongo. Anglo munye mage. Why not you amfune? Ai. Number 10. Salala. What's coming? No more, no mucho, mucha austeridad.
Ayabonakala balibona. Bekuchipuka kanjani? Bekuchipuka kanjani? Assistant coach. Hey,
Anaanza kubla. Nine. Onga bobo. Sasa na kaisi. Oh, okay. One minute.